into enye ehlupha abantu bahlushwa izibongo. Aningi abantu lapha ababoshwe indaba yezibongo. Angazi yokwenziwa njani le ndaba ngoba noma umuntu eyikhuluma ngiye ngibone sengathi ayizwakali kahle. Wazalwa abazali bakhe bengakashadi. Waba umuntu osohlangothini lwasekhaya konina ngomthetho. Ngale ndlela enhle uNkulunkulu wathi kulaba bantu hambani ngayo niyothola ukuphumula kwemiphefumulo yenu. Lo munye abe sesuke ehambela nje mayisekhulile neminyaka aye lapho azalwa khona yonke into ayenze khona. Abanye basuke bethi bayalungisa. Ingakho ingidabukisa lento ngoba basuke bethi bayalungisa. Basiza abazali babo. Umuntu uyazibona efika endaweni yokuthi usethola amandla kuba ngaganwa, kodwa manje inhliziyo yakhe ibuhlungu ma unina esezohlala ngemumva kukamakoti wakhe. Lapha emndenini abe sethi angilungise ngoba imali nginayo. Kambe uyise wayengalobola akhiphe inkomo alobole enze nje konke kuze kufike nomshado kwenziwe yonke into abe sehlala-ke. Kuyasuka usizi luthi mvo phezu kwakhe abe abhulele lilangabi kuvuthela ayabhulela pha kuvuthela pha. Kanti ucunuke laba bantu basekhaya konina ngoba insebenzo yakhe bathi uyiphiwa yibo laba abazidala. Bayamsola ukuthi wenzeleni enze kanjalo na. Yabe kuyasuka abanye umuntu nomsebenzi yaphela angabe sawuthola. Abaya ufune ungatholakala. Abanye abantu kufika ingane angehlale wakhula kwaze wafika izingeni elithile seneyingane zife chapchapu. Andizithathwa yilaba abantu engikhuluma ngabo basekhaya konina ngoba bemsole ngisho nangokuganwa kwakhe uthi hawu bathatha umalokazana wakwethu wayompha abanye abantu na. MaNazaretha akusilicala ukusiza abazali bakho kanjalo, kodwa kunendlela elungile ukwenza. Abantu ngibachazele ukuthi noma amandla ngabe aphuma kuwe, kodwa
makungabiwo enza izinto ezizobuya zize lapha komalume bakho. Ungahambi phambili, akube yilaba besibongo sikayihlo abahamba phambili, ngoba mase kuwe ophambili bazokusola laba basekhaya komalume ukuthi uyabeya awubafuni. Ikhona indlela engiye ngithi abantu abenze ngayo, ngithi uma amandla ephume kuwe zihlobo zakho lezi kakade uba igazi lomuntu kalilinye mabili, abangathathi wona lawo mandla ngqo. Ma bengenawo amandla baboleke, kube yiwona azohamba eyolungisa leyo nto. Abanye abantu ingqondo yabo ifana nedwala ekwedukeni, abanye nenhliziyo yabi njalo. Njengoba ngikhuluma nje abanye abantu bayalwa manje phakathi kweinhliziyo zabo. Kodwa angithunyiwe mina ukuthi ngizonakhela amahlaya lapha, into ezonijabulisa mangikhuluma, nembi futhi ezonijabhisa angizele yona ngabomi. Kodwa uma kuyizwi likaNkulunkulu anginakuyeka ukulukhuluma. Imvamisa ke indaba efana nalezi indaba engikhulumayo, abanye abantu uyesesukuma la esontweni inhliziyo yakhe ibisiyonakele, kanti ngiyakusiza yonke into yakho ingakulesi sandla esakini singapha, kuze kufike isikhathi lapho kuzosuka khona abantu ngapha beye ngapha neyinkomo ezingomunye umbala, ngoba eyidalweni imali lezi inkomo zinembala. Bayazazi izinkomo zakubo, inkomo zalapha ekhaya. Lokhu engikhuluma ngakho engithi angazi inhliziyo yenu ingaqubuzeka kanjani ukuba ivume ukuba ikuyeke noma ukuba ingilalele kulokho engithi kungcono ukuthi ngabe niyakwenza. Kufana nokuphuma nenkomo ngesango ujike lapha uyibuyisa uzoyifaka esibayeni, uthi zilethwe abantu basekuthini cha bayayibona laba. Abanye abantu lezi zinto ziyabaqeda amandla nasekukholweni. Ithi ma isimbambile abesethi uShemba kangiphenduli ngani, futhi ayikho lento yasekuphakameni. uShembe lo futhi kasizi amandla aphuma kuwe akungabiwo ngqo azoya ekhaya komame, noma bengaboleka phi bevale ngalawa ubanike wona. Sekungezinye inkomo ezingomunye umbala, futhi wena kawuhambi nabo ngoba ungapha kulolu hlangothi lwasekhaya komama, awuhambi nabo. Ukhona uhlobo lwameva ukuthi imali ukuhlabile kungavumi ukuthi uvumele umuntu asondeze isandla lapho likuhlabe khona. Labo bantu ohlala nabo benganendaba nawe bayoliyeka kanjalo, kodwa akuhambeki ekugcineni. Kodwa ma bekuthanda bayakubamba bakucindezele
ngisho upaquza lize liphume. Uma kuya ngezinto engizilalele ngabe ngithi le ndaba ngiyayiyeka kodwa anginakuyiyeka ngoba abanye abantu abaguli kaguliswa lutho cha ucindezelwe ilento engikhuluma ngayo abanye abantu kanashwa cha ucindezelwe ilento engikhuluma ngayo khona indaba enye nayo ebahluphayo abantu abanye uyamemeze sunemini ebiza noma uyise noma unina bengaveli noma kuthuka kwenzeka bevela akhamke nje kodwa abe umuntu odlulayo futhi ongahleli angaphuma egcekeni lapha mayembona ngesibonakaliso abe umuntu okhamkayo ofikayo afika akhulume lokho mayekhulumile ahambe omunye afika ngakhulumi lutho abe umuntu kodwa obuyele emva lapha yakhona indaba yabantu abanjalo iseyintweni eyimbili yokuqala nejwayelekile ma umuntu ehanjelwa umzali wakhe kuye kuthi ngelanga lelo asuke ezongcwatshwa ngalo bamlande lapho baphumela khona umoya nasemakhazeni beze naye hlale mase kushaya isikhathi sokuthi enzele imisebenzi yakhe bese bemenzela kanti akekho lo muntu la egcekeni akayiboni na yonke lento eniyenzayo ngoba lokhu wayefike la ekhaya esazoboniswa ukuthi umzimba ulelephi hayi ukuthi uzohlala la ekhaya cha uzohlala kanjani engahlambulukile ngoba lapha ekhaya kukhona abantu abakhona abangabona uzongena kanjani phakathi kwabo engahlambulukile ngoba umuntu uyahlanjululwe ile misebenzi emibili ma kuyindoda angazi kumakhosikazi ukuthi kuma kanjani kodwa kumadoda kuye kume kanjani ma ingakenzeki le misebenzi umuntu uyame kuze kudlule leso sikhathi ke ngamhlaba ezomenzela lo msebenzi kufanele ngabe baqala lapha baqala khona bamlande sebemlandela manje ukuthi bazomenzela lo msebenzi sezongena ekhaya kwenziwe yonke lento ahlanganyele kanye nabaku baningi abantu oyisababezwayo kodwa babezwela kude afike ngalelo langa ezosiza makuthuke kwezwakala kahle noma ekude abuya ahambe kodwa bengayibuza ukuthi ubaba uyapi wenziwa imthanga aphuma endlini yakhe
njalo ma efika yena ungena kweyakhe indlu kodwa abe umuntu futhi ohambayo. Namhla elandwayo lo muntu ehlanjululwa lapha esangweni, uphuma emakhazeni lo muntu. Abanye bangena nabo benjalo nawo lawo makhaza, noma bekwenza ngale ndlela engishoyo, kodwa noma uyise noma unini ungena nawo lawo makhaza. Lawo godola mhlambe kwesinye isikhathi omunye umuntu ukuze qhamuke isifuba la ekhaya. Kanti ngabe enye yezinto eyisale lapha esangweni. Abanye kabantu akusikho lokho kuphela. Abanye bayakwenza lokho engishoyo, kodwa kuqhubeka ukuthi uyise lo angabi nasinqela ekhaya. Yini na? Ngesikhathi besuka enxiweni elidala, aze besho, aze benze lutho bayihambela nje. Manje uzawuhlala kanjani lapha ngoba lo muzi awukho? Kahamba uyohlala lapha hleli khona wonke umuntu. Uyafika nje la ngoba wayeke wayibona le ndawo ehleli ingane zakhe, ayibone abuye abuyele lapha. Ikhaya alikaze kakhulu amanxiwa. Uma kuthuthwa inxiwa, abantu abanye abanako ukuthi kwenziwa njani, baye benze nje. Abanye bethuthe ngethwala imithwalo wabo behambele, mhlawumbe bashisa impepho bethi siyahamba, behambe. Manje kayaziwa le mizi abahleli kuyo. Noyisemkhulu abekho, nokhokho baba bekho, nogogo baba bekho. Bahleli. Sekuyoqhamuka lo muntu elivelayo, kodwa kangeni na egcekeni phakathi kwalaba ababehambele. Kofika ame ngaphandle, ungeza umuzi, unokuboniswa isango. Akekho umuntu ombonisayo. Abanye baye bekubone ke ngamaphupho. Ina ma inhlanhla nayo akubone ngephupho. Hawu, kodwa umuntu lapha emi ngaphandle kwesango noma izimuzi omdala. Noma ehleli ngaphandle kwesango omdala. Ade hambe efuna. Ngane zasho na. Ngoba bayezwa konke lokhu kukhuluma ukuthi asisizwa ngani. Bacinge ziphi ingane. Kodwa bafike bame lapho kule ndawo engiyishoyo. Abangangeni. Abanye uyabona inkomo ngaphandle komuzi. Noma zimbili. Avuka athi ngiphuphe inkomo kanti cha. Isidalwa sakubo. Ukhona kabantu abangamavila uye uthi mawuthi buyela ekhaya koma wakho nikhulume le ndaba athi akusekho umuntu. Ayikho into enjalo lapha esizulwini. Nakulo lonke lelizwe
ungayi ushaya emampondweni ayikho into enjalo. Awukho umuzi oqathaka kanje uzokwakha lapha. Wodwa nje thina esiwaziyo ukuthi ma kuvaleka indlu kudulelwa kwenye. Luphi uzalo? Ngike ngibatsheleke abanye kanjalo, cha akukho lokho, ayikho into enjalo. Akusho ukuthi umalume wakho ozalwa noma wakho ma engasekho mhlawumbe umuzi wabhubha bese kuba ukuthi akusekho umuntu, cha. Abanye baqamba amanga bathi haya abasifuni laba bantu. Akukho lokho. Imvamisa kusuke kuyinto engekho. Abanye ngiye ngibathume ngenkani, ngibathume nomuntu othile. Khona indoda enye kodwa ayingakholwa-ke yona. Iyakhuluma izinto lapha mangithi hambe ihlotsheni zakho zikusize kanti cha laba abantu bayangizonda wakhuluma yonke into nje. Ngathi mina cha, hamba ngizokuphathisa umuntu nangu. Ngifike nisho ukuthi niphuma kushembe kuphakamile. Uthi usungibuyisela impendulo. Ma befika lapha ayikho yonke lento ayikhulumayo. Kahle uyena umuntu oyisiganga. Lapha sikhona akukho lutho uNkulunkulu alunqabile ukubaniphe lona. Indaba isentweni eyodwa kwabaningi. Baphambene nezihlobo zabo ezisemoyeni. Baphambene nezihlobo zabo ezisemoyeni. Nawo omunye umuntu aza afikelwe umoya umdonsele ngaphandle kwasekuphakamile. Engazi kushwa yini nezwe nje maye esontweni indlu yesonto imsinga njengoba silapha nje khona abantu abasindwayo. Sihleli lapha nje sihlalele lapha phansi. Kuyesindwa akazi ukuthi yini. Maye phuma lapha esontweni kuba lula ngisho ngakhetha umuthi noma imuphi phakathi kwale. Kuyahlaleka kodwa la esontweni kuyasinda. Yinto enjalo lengikhuluma. Ukube kuya ngami ngabe niyalungisa lezi zinto engiyishoyo. Amandla esekhona ngoba kuhamba amandla engabe sababili. Ungafaka umuntu emzini kayihlo athi uzombela into noma uzokwenzani lapha egcekeni. Thina siye sibathuma abasekuphakameni kodwa sike singabathumi abayongena emsamo yabantu bakhulume. Cha. Kube yibo labo balapho kulowo mzi. Siye sibathumele nje abafike bethandaze, bengathandazi futhi ngenhliziyo cha. Bathandaze nje kuzwakale ngomlomo bathini. Kodwa ukuthinta oyihlo indaba yakho leyo iyokhulunywa wena. Indaba yakho leyo. Asikaze singabamba mbuzi yamuntu sikhulume nayo thina. Cha. Khuluma wena. Basazi ngani thina laba bantu. Ngoba
wena ngane ababakwaziyo. Ma kufika umuntu lapha ethi uphuma ephakameni, afika abamba imbuzi zabantu akhulume neyidalwa phezulu kwazo kuthiwa khona okungahambi kahle. Angikaze ngikwenze mina, mhlambe angazi noma kumthetho wasekuphakameni, kodwa ngiyengakufuni lokho. Ngithi ma ngithi umuntu ngithi akafika athandaze kuphela. Ma kudingwa abantu behlanjulule, abahlambulule njengoba kusuke kuhlambuluka abantu ekuphakameni. Uma kungenjalo kuyinto efuna ukuhlanjululwa ngempahla, yibo labo bakulowo mzi abazophatha yonke lento, yena uyobakhombisa yenza nje. Bayikhulumele. Kodwa-ke okuhle ngendaba yasekuphakameni, akukaze umuntu uma eyenze njengoba esuke ethunyiwe lapha ekuphakameni. Sengisho umuntu-ke usuke efika lapha elahlekelwe indlela, kungaveli lutho. Angayizwa indawo lapho okuke kwaba njalo khona. Yonke indawo lapho esifika khona nangabantu abathunyiweyo, sithi noma sesihambile usale bekhuluma laba bakulomuntu. Bekhuluma laba bakulomuntu, hawu nasokhula lapha nalapha nalapha. Umakhathini khona la, kukhona abantu engangikuthume nabo bakwaXulu eNewspaper eNottingham. Kwakuwena ngithi awumndeni nje omkhulu. Sale kwahlala noma sesihambile sesingasekho, kwabuye kwafika lezo idalwa ababezokhuluma indaba yazo, bayibona bona. Kwangaba yithi esithi sibona idalwa lezi besizonigezela zona cha. Akusikho kwethu okashembe. Engiye ngikucele nje ukuthi sengathi lo shembe owenza yonke leyo msebenzi noveza zonke lezo ibonakaliso, noma abantu bayakholwa noma kabakholwa, engeze asifunukela. Nokuhamba nathi noma siya kulezo indawo angayeki ukuhamba nathi. Amen. Nokuziveza kubantu labo asuke sithume kubo, angayeki ukuziveza. Amen. Ngoba lapho kungekho khona isibonakaliso, ukufakaza abubi bikho. Nesenyama nesomoya. Kodwa mina ngiyengithanda ukuthi ukhulume bona oyise babo ukuthi laba abantu bebefike lapha abantu abanjani. Lokho abebethi bazokwenza kwenzekile noma
kakwenzekanga. Akukho mahlamvu esiyofika nawo cha.